awushuni nje umnandi nje uyashelela ushuna musha ababhemu Yiphi ingoma oyithandayo mfowethu ngiyazi ukuthi uma unomsebenzi khona ingoma sokuchemela nayo Cha impela eyami umjolo kodwa engiyithanda kakhulu yabo iyibhinqa eyibhinqa lona uzayo abantu bazozwa bafo imapha ama challenges nje enibhekene nawo mhlawumbe nje endimeni yomculo uma ungaxwayisa omunye umfana nje mhlawumbe osesekhaya ofunayo ukungena la endimeni yomculo ngathini nje Engasho nje bafowethu ngithi emculweni ufune ngathi ngani uma usebenza ngomculo ube nesineke ube nenhliziyo understandise umndeni wakho o abantu abasondelene nawe ukuze uzokwazi ukuthi wesekeke ngoba lezi zinto eziyahlupha zigcina usumuntu onamanga nje ama challenges maningi ke ama challenges weyimali nemali ngoba phela umculo ufuna imali manje ngathi wasefuna ukuperforma sekumele hlanisa imali ukugibela kuba nzima so ufuna ngathi ungabalansisa utohoze noma udayise ube nano plan B because ngeke udume ngesikhathi ofisa ngaso mhlawumbe ngeke kuphumelele ngesikhathi ofisa ngaso sometimes ube nenhlahla kwenzeke ngalesikhathi ofisa ngaso ngeke kwazi akwesinje konke kusuke kusezandleni zikamdala okay so inkabi zokuqala mhlawumbe umsebenzi mayikathekisa singawuthola nini ingoma izophuma kanye kanye lama single noma kuzophuma one by one akwenicacise lapho cha besifisa nje ukuthi nje vele nje masithi Friday ngay7 vele nje sithi ama single awu3 siqophe nje umlando aphume nje wonke semthamo aphume wonke ama single kanjalo siqede nje kolonyaka lezi ezintathu ke EP sesoyibona nje kahle unyaka osaqala lo uzayo 2026 kwama 2025 sawuvala ngama single amathathu hayi senivala bafethu kuphi nje ningakusho mhlawumbe kubantu mhlawumbe umlayezo nje ningawushiya nabo abantu balindeleni kanjalo kanjalo or mhlawumbe nicelela imillion angazi cha ngizocela uqala ukuthi babusibeka ke sixolise kubantu because abantu besisibathembise kakhulu besibuza ukuthi hayibo kanti emadoda nikhiphana ngaphela siyazizwa zimnandi siyaxolisa kakhulu bafowethu umculo uhamba ube nama challenges akhona kodwa yabafowethu siyanithembisa ukuthi njengoba sokhipha siphethe into emnandi kakhulu bafowethu emashingeni ngisho ama-million sengabe impela bafowethu seniqala ngathi ukuthi ngenzeki nathi million izinkabi zokuqala siyacela ama-million bafowethu siyacelela mhlawumbe wakho ukuvala bafo ngizoqhubeka kuwo la mazi nathi ungenza ukuthi sicela ama-million mhlawumbe nje sika inkabi zokuqala bafowethu zikhona ku TikTok uyalike uyafollow ngobani ku TikTok wenza kahle kakhulu yes inkabi zokuqala ku TikTok ku Facebook inkabi zokuqala ku YouTube inkabi zokuqala Instagram inkabi zokuqala yonke indawo inkabi zokuqala iqembe li-active ku social active umsiyadayisa ngiyakhuthala shama ke